Hello, somebody. Ngiyabingelela bonke le video ezofinyelela kubo. Ngiyafisa nje kafishane namhlanje ukuthi sikhumbuzane bonke abantwana bakaNkulunkulu okungenzeka ukuthi banezimo ney'nkinga ney'ngxaki, iy'nselelo nezinto bonke ababhekene nazo abay'lindele noma bay'tshele ukuthi uNkulunkulu uzobaxazululela lezo y'nkinga, uzobanqobela lezo zimpi, uzobelaphela lezo zifo, uzobakhiphela lawo madimoni, uzobenzela lezo zinto. Kufuna sikhumbuzane bazalwane ukuthi uNkulunkulu akezukukukhiphela lawo madimoni, akezukudilela nalezo zifo, akezukukunqobela lezo zimpi, akezukukwenzela, akezukuxazulela lezo y'nkinga. Wena kumele unqobe lezo zimpi, wena kumele uxazulule lezo y'nkinga, wena kumele ushintshe lezo zimo, wena kumele udile namadimoni, wena kumele udile nalezo zifo, wena kumele udile nalezo zono, nalawo ma-bondage, nalawo ma-addictions empilweni yakho. Why? Ingoba uNkulunkulu uma ufunda iBhayibheli liyasho ukuthi wonke umuntu okholwa uJesu into eyenzakalayo unikwe ilungelo namandla. Uma ufunda incwadi kaLuka uthi uJesu ngininika igunya lokunyathela ofezela ney'nyoka. Abesithi naphekwawo onke amandla esitha. Yabo, abantwana bakaNkulunkulu, abalandeli bakaJesu, abantu abasindisiwe banikwe amandla, banikwe igunya lokunyathela ofezela nenyoka. Yini ofezela nenyoka? Akukhulunywa nofezela nenyoka iy'lwane, but kukhulunywa la ngohlobo or ngemfanekiso wemimoya, madimoni, imimoya engcolile ibizwa ngofezela nenyoka. Ukubona ngoba uma esilandela esithi naphezu kwawo onke amandla esitha. Bebela leli gama lithi naphezu kwawo onke, okusho ukuthi umlandeli kaJesu, umntwana kaNkulunkulu, a believer, linikwe ilungelo, igunya, i-right lokunyathela yonke imimoya, yonke amadimoni, onke amandla obumnyama. And isithembiso sithi uma umzalwane elisebenzisa lelo gunya ayikho into yokumlimaza. Akwenzeki automatically ukuthi umzalwane engalinyazwa lezi zinto, but umzalwane akalimali ngoba elazi leli gunya futhi eli-exercise, elisebenzisa. Abaningi abazalwane abalimele ngoba bengalazi leli gunya futhi bengalisebenzisi, balimala benalo. Ngakho kubalulekile ukuthi sikhumbuzane ukuze sikhumbule lento le. Uma ufunda futhi incwadi kaMark chapter 16 uthi uJesu lezi mangaliso zobalandela abanjani? Abakholwayo. Umethi lezi mangaliso zobalandela abakholwayo akakhulumi ngey'phiwo, ukhuluma ngama-right or nge-believer's authority. Okusho ukuthi umuntu noma engenazo isiphiwo, uma elikholwa kuney'mangaliso ezimlandelayo. In fact, iy'phiwo zi-limited, but i-right yomuntu okholwayo ayinamkhawulo. Ingakho lithi iBhayibheli okholwayo konke kuyenzeka, debelwa konke kuyenzeka. Bese lizothi uma nikholwa akukho kuyanahlula. Abantu abaney'phiwo banemingcele, kuya ngokuthi isiphiwo naso isani, senza leyo nto but asikwazi ukwenza lutho. But okholwayo, faith, there's nothing impossible kumuntu okholwayo. Yonke into iyenzeka kuko okholwayo. Umuntu okholwayo ukwazi ukuhamba kwi-level kaNkulunkulu. uNkulunkulu ongahlulwa lutho, uNkulunkulu okwazi ukwenza konke. But uma unokholo, ukholo likaNkulunkulu, uma unokholo ezweni likaNkulunkulu, if you are a believer, ukholo uJesu, uba ne-right yokuphila endaweni kwi-level kaNkulunkulu ongahlulwa lutho neyokwenza konke. Ingakho-ke lithi iBhayibheli abakholwayo imangaliso zinjani? Zobalandela. Bese lithi ngegama lami bokhipha amadimoni, bakhulume ngey'limi ezintsha, baphathe iy'nyoka ngezandla, uma bedla okubulalayo ngeke kube nengozi kubo. Kuthiwa bobeka izandla phezu kwabagulayo benze njani? Baphile. Uyabo, ngifuna ukuthi wazi ukuthi if you are a believer, emoyeni wakho kunamandla negunya onikwe wona, the same power. Uma ufunda incwadi yabase-Efesu lithi ekhanyisiwe amehlo ekuqonda kwethu, bese lizosho amanye amavesi, bese lizothi ukuze sazi amandla uNkulunkulu anawo for thina esikholwayo, ubukhulu
bukhulu bamandla uNkulunkulu anakho for thina esikholwayo. Abesethi lobu bukhulu bamandla uNkulunkulu anakho for thina esikholwayo, athi wona lawo mandla avusa uJesu kwabafileyo, amhlalisa ngokwesinene sikaNkulunkulu, far above amandla namagunya or namagama nezinto zonke, uyabo. Ngakho la mandla avusa uJesu kwabafileyo akhona emoyeni wawo wonke umuntu osindisiwe, noma ngabe uyawezwa noma ngaba wezwa. Uma ukholwa uJesu usindisiwe, umukela uJesu njengenkosi nomsindisi, lapha emoyeni wakho isidalwa esisha, lapha emoyeni wakho unamandla avusa uJesu kwabafile. Uma ufunda futhi incwadi yabaFese lithi enalowo incwadi asifelethi enalowo baseRoma lithi uma lowo moya owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini, uyakuvusa nemizimba yenu enjani efayo. Unomoya owavusa uJesu kwabafileyo, lowo moya uhlala kubo bonke abantu abakholwa uJesu. Umfundi incwadi yabaseRoma chapter 8 lithi enanina nisenyameni, but nikuye umoya, umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Bese lizothi ongenayo umoya kaNkulunkulu akasiyo kaNkulunkulu. Wonke umuntu kaNkulunkulu, wonke umuntu osindisiwe, wonke umuntu onomntwana kaNkulunkulu unomoya owavusa uJesu kwabafile, and lo moya umuhlala kuwe, lithi iBhayibheli uyakuvusa umzimba wakho ofayo. Abantu bonke abasindisiwe banomoya owavusa uJesu kwabafile, banamandla akwazi ukuvusa abafile, banamandla akwazi ukuvusa imizimba yabo efayo, banamandla akwazi ukudila nazo zonke izimo zokuphila, banamandla akwazi ukunqoba iy'nselelo ney'lingo nawonke ama-additions nazonke izono, banamandla okudila nalonke uhlobo lwezifo nokugula, banamandla okwazi ukudila nalonke uhlobo lwey'fezela nenyoka nawonke amandla esithi. Ayikho into eyobalimaza uma abazalwane sebewazi bewasebenzisa la mandla. Ngakho wonke umuntu osindisiwe ngifuna ukumkhumbuza ukuthi ngaphekwa kwakho konke umuntu osindisiwe unikwe igama, the same name lelo uJesu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphakeme kunamagama onke, ukuze ngegama likaJesu onke amadolo akhothame, awabasezulwini nawabasemhlabeni nangaphansi komhlaba, ilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. The same name eliphakamisiwe phekwa amagama onke. Uma ufunda incwadi yeZenzo chapter 3 no chapter 4 lithi alikho elinye igama elinikiwe phansi kwezulu ebantwini. Lelo gama eliphakeme phekwa amagama onke linikiwe phansi kwezulu ebantwini, banikwe leli lithi iBhayibheli ukuba basindiswe ngalo. Igama elithi ukusindiswa, umuntu bheka kwi-original yalo kwisiGreki nakwisiHebheru, ukusindiswa khulunywa ngokusindiswa ezonweni, but ukusindiswa ezonweni kuyiphathi ye-salvation. Igama elithi salvation, to salvage something, lisho ukusindisa umuntu, ngabe ezonweni, ingabe ey'feni, ingabe ey'mpini, ingabe ey'nkingeni, liyi-package. Ngakho lithi iBhayibheli sinikiwe leli gama ukuba ngalo senze njani, ukuba ngalo sisindiswe noma ngabe kusiphi isimo. Uma ufunda incwadi lithi iBhayibheli bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. There is authority and power abayinikwa abazalwane ukuthi uma bekhuleka bekhomanda izinto egameni likaJesu kube khona ushintsho empilweni zabo, kube khona ukusinda ey'ngozini abanabo, kube khona ukunqoba ey'mpini abasuke bebhekene nazo, kube khona ukuxazuleka kwey'nkinga ababhekene nazo, kube khona ukusuka kwemithwalo esemahlombe abo, kube khona ukugqashuka kwey'bopho ey'babambile, kube khona ukuvuleka kweminyango evalekile, kube khona ukuthuleka kwezinto ezagqitshwa kwathiwa ngeke baphumelele. Once they call upon the name of Jesus, lezo zinto ziyavuleka. Izinto ezavalwa zakhiyelwa, kwathiwa akekho yoshada, akekho yophumelela, akekho yothola umsebenzi, akekho yoba isifundiswa la ekhaya. Once you call upon the name of Jesus, lezo zinto ezavala ziyavuleka, lezo iqalekiso ziyaphuka, lezo ifungo ziyakhanseleka. Ayikho into engenzeki kumuntu okholwayo osuke sewazi amandla akhe, osuke selazi igunya lakhe. Namanje ngifuna sikhumbuzane ukuthi bazalwane, kunezinto engashintshile, hayi ukuthi izoshintsha uNkulunkulu ayishintshile ngoba thina asishintshanga. Kunezinto engenzekile, hayi ngoba zizokwenziwa uNkulunkulu, azenzekile ngoba thina sizenzanga ngegama likaJesu. iBhayibheli litshela thina
uJesu utshela abalandeli bakhe uthi ena ubanika igunya namandla, uthi enaphekwa zonke izifo, naphekwa wonke amadimoni, uthi enavusana abafile, phulukisana abanochoko, uthi khiphana amadimoni, uthi laphani, utshela bona. Manje inkinga yethu thina siyazi lento ukuthi ena ithini okumele senze lezi zinto egameni likaJesu. Akumele sitshele uNkulunkulu ukuthi akahambele ibhedlela, akahambele amajele, akahambele abantu abagulayo abaphulukise. Akumele uma ukhulekela abantu abagulayo ucela uNkulunkulu ukuthi abaphulukise. uNkulunkulu unike wena igama likaJesu, igama likaJesu linamandla negunya phekwa wonke amadimoni nezifo. And uma usulisebenzisa leli gama likaJesu, amadimoni azokuthobela ngegama likaJesu. Ngakho uma bebuyela kuJesu, uma sebelethe ireport bathi even amadimoni ngegama lakhe ayasithobela. Unegama ukuthi uma abazalwane belisebenzisa amadimoni ayabathobela. Izifo ziyancibilika emzimbeni yabantu. Abantu asebebe ney'nkinga iminyaka ziyaxazululeka. Izinto azenzeka emhlabeni ngenxa ukuthi uNkulunkulu unike abazalwane ama-right okusebenzisa igama likaJesu ukusiza abantu, ukusolve ama-problems abantu, ukuthula imithwalo yabantu, ukusiza iy'dingo zabantu. But abazalwane abalazi leli gama, abawazi lamandla. Ithi iBhayibheli uma ufunda incwadi yezenzo lithi ena alikho elinye igama elinikiwe. Leli gama linikwa abantu. They have ukuthi bazi ukuthi abazalwane banikwe leli gama ukuthi balisebenzise for bona ney'dingo zabantu abaphila emhlabeni. Leli gama linamandla kakhulu. Yonke igama likaJesu lirepresenta uJesu. Yonke iposition akuyo ezulwini irepresentwa yigama lakhe la emhlabeni. Ngakho abazalwane uma benegama likaJesu banegama elinegunya namandla phekwa wonke amagama. Uma khulunywa wonke amagama, noma ngabe isiphi isimo sinegama, noma ngabe liphi idimoni linegama, noma ngabe isiphi isifo sinegama, noma ngabe iphi inkinga inegama, noma ngabe iphi impi inegama. But igama likaJesu liphekwa wonke amagama. Ngakho uma uphethe igama likaJesu uphethe igama elinegunya phekwa zonke izimo, phekwa zonke izinto, phekwa zonke izifo namadimoni. Uma ulisebenzisa leli gama uyobona ama-result, uzobona amadimoni ephuma, uzobona izifo zelapheka, uzobona iminyango ivuleka, uzobona amasheni eqashuka. Uma ubuka lapha incwadi yezenzo chapter 3 no chapter 4, uzobona ukuthi le ndoda yaphulukiswa uJohane kanye noPetru. Indoda ibihlale njalo isethempelini, beyedlula oPetru beyokhuleka, beyidlula ikhona ethempelini. Bathi ukuthi banegama likaJesu automatically kwangayiphulukisi le ndoda. Kuthiwa njalo ibihlale ikuwo lo mnyango, and oPetru bebehlale behamba beyokhuleka ethempelini, beyidlula le ndoda ikhona lapha, but ingaphulukiswa ngenxa ukuthi oPetru bakhona, ngoba igama likaJesu aliphulukisi automatically. But one day oPetru badecide ukusebenzisa igama likaJesu ngoba bane-right ukulisebenzisa. And uma sebelisebenzisa ukhomanda umzimba wale ndoda ukuthi awuphuluke, ukuthi awusukume, ukuthi awube right, nangempela kwenzakalani, kwarelizeka amandla kaNkulunkulu, ngoba kunamandla kaNkulunkulu amakhulu arelizwayo, akhululwayo uma ikholwa lisebenzisa igama likaJesu emlonyweni walo. Igama likaJesu emlonyeni wakho likwazi ukulirelease amandla kaNkulunkulu phekwe izimo zabantu. Kuthiwa leyo ndoda ngempela yasukuma, yenze njani? Yaqina, yaphulukiswa, yaba right, ngenxa ukuthi abazalwane badiscover ukuthi bane-right yokusebenzisa igunya likaJesu and balisebenzisa. Yabo, uma uphinde ubuka futhi kuthiwa oPetru uPawuli wayelandelwa intombazane kanye nabahamba naye eyayinomoya wobungoma. Sekuyisikhathi eside balandela insuku impela, ukuthi uyihamba imemeza ukuthi enalaba abazinceke kaNkulunkulu abashumayela indaba zokuba sisindiswe ngazo. But leyo nto leyo automatically ayikhululwanga leyo ntombazane ngokuthi oPetru ukuthi uPawulu unegunya, uPawulu unamandla, uPawulu une-right yokusebenzisa igama likaJesu. Leyo nto akuyenzanga ukuthi kukhululwe intombazane automatically, until one day uPawulu decide uku-exercise igunya nalo, amandla nawo egameni likaJesu, wakhomanda lo moya owawukule ntombazane. Wenze njani? Lithi iBhayibheli umoya wenze njani? Waphuma, wahamba entombazaneni. Okusho ukuthi oPawuli umoya ubungaphumi, but igunya namandla okulikhipha ubunjani belikhona. Igama likaJesu bebenelungelo, aliqalanga igama likaJesu kuba nelungelo mhla oPawuli bekhipha lelo demoni, kodwa igama likaJesu liqala ukurelease amandla kaNkulunkulu mhla oPawuli be-exercise igunya namandla banalo ezamakholwa, ezabantwana bakaNkulunkulu. Ziningi izinto engenzekile ebandleni
emhlabeni, nathina bazalwane, ngenxa yokuthi sinamandla negunya, sinelungelo lokusebenzisa igama likaJesu, but asikwazi lokho futhi asiwa-exercisanga lamandla, asilisebenzisanga igama likaJesu. Ingakho uma ufunda incwadi kaJohane chapter 16 no-17, uthi uJesu kuze kuba kalokhu anicelanga lutho egameni lami, abesethi celani ukuze intokozo yenu ezenjani igcwale. Ziningi izinto engenzekile ebandleni ngoba asilisebenzisa igama likaJesu ukucela izinto kuNkulunkulu, bese sithola lezo zinto ngoba uJesu uthembisile ukuthi noma yini niyakucela kuBaba egameni lami uyakunenzela khona. How? Uma mina ngikwazi ukuthi ngiyocela mhlasimpe kunesitolo la around la ngiyofuna ukweneta khona, kuthiwa kweneta abantu abasebenzayo abanemali, mina ngikwenetelwa ngoba nginjani, anginayo imali, anginazo lezo zinto. But uma ngithunywa womunye umuntu osebenzayo noma onemali abamaziyo kuleso sitolo, ngifike ngizothatha into egameni lalowo muntu, ngibuya nayo leyo nto ngiyiphethe ngoba ngithathanga egameni lami, igama lami aliqualify, but ngifike negama lomunye umuntu eliqualifyayo, ngikwazi ukuthola izinto, ngibuye nezinto. Alikho igama elikwazi ukuqualify ezulwini ukuthi sikwazi ukuthola izinto from God, but igama likaJesu liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba, liyaqualify ezulwini. Uma singayi kwawethu amagama, siya kwelikaJesu kuNkulunkulu, sibuya nezinto ebesingeke siyithole ngawethu amagama, but igama likaJesu elinamandla eliqualify ezulwini, siyakwazi ukuthi uma siye ngalo sithole izinto, sibuye nezinto, sibe nezinto, not only ezulwini kuphela. Uma siya nalempini sibuya sinqobile, uma siya nale madimonini ayasithobela, uma siya nale ifeni nasegulini ziyancibikana, uma siya nale nkingeni ziyaxazuluka, uma siya nale mthwaleni iyethula, uma siya nayo emayokweni eqalisweni evumleni ziyabrekheka, ziyanqamuka, uma siya nalo kuzo zonke izimo ziyashintsha, uma siya nazo kuyo yonke imithwalo yeminyaka iyethulwa. Ngakho kunezimo ezoshintsha empilweni yakho once wayazi lento, wasuqala usebenzisa igunya namandla nawe emoyeni wakho egameni likaJesu, uzobona izimpi zeminyaka. Mina ngike ngakhomanda izinto empilweni abengizizwa zenzeka, ngayikhomanda, ngezwa lezo zinto zenze njani, ziqashuka, lezo zinto ngazizwa zinyakaza, lezo zinto ngazizwa zinqotshwa, lezo zinto ngazizwa inyamalala, izinto zonke bezingihlupha, ngithandaza ngicela uNkulunkulu ukuthi akangenzele into ethile maqondana nalezo zimo. Ngabona izimo ingashintsha until ngidiscover ukuthi uNkulunkulu akeze ukwenza lutho, usewenza esiphambanweni ngoJesu, wayesenginika amandla negunya emoyeni wami okusebenzisa igama likaJesu ukwenza izinto against izimo zami, until enze leyo nto-ke bengenzeki lokho, but sengidiscovile, zaqala izimo zashintsha, zaqala izinto zenzeka. Ngakho I want to remind wonke umntwana kaNkulunkulu, wonke umuntu olikholwa osindisiwe, ukuthi ukhonela la emhlabeni ukuba ube yinhlupheko, ukuthi uhlekise, ukuba uthonye into amadimoni, ukuba ulinyazwa amadimoni, ukuthi uphile impilo ezifo nokugula, ukuthi uphile impilo yani yokucindezelwa, impilo yokungalali ebusuku, impilo yokuba ne-stress oppress, ube ne-struggle double amen. Umuntu enodalela ukuthi ube nani, ube nejoy, ube nentokozo, ube nokuthula, uphile emhlabeni noma izimpi zingakhona, but kumele uphile unentokozo, unamandla, u-free, ukuze ukwazi ukusiza abantu ngoba wena unamandla okuthwala ezakhe izimo. But lezi zinto azenzeki automatically. You have to fight, you have to exercise the authority onayo njengomntwana kaNkulunkulu. You have to rebuke izimo, you have to rebuke those spirit of fear and doubt, those spirit of oppression and depression, those spirit of oppression akhathazayo na wonke osize, na zonke ama-voices akhuluma impilo. Rebuke those leyo moya, zonke le moya ezifo nokugula, kuphila ngezifo rebuke lawo madimoni, resist lawo madimoni, and uzowabona uma resist egameni likaJesu azokuthobela, azobaleka, azohamba, ngoba lelo gama linamandla uma lisemlonyeni wakho. Ngakho you have to know and use the name of Jesus, in Jesus' name.